mina ngokwakhela ukuthi uvuse umuzi ube neinkomo ube nezimbuzi ngalolu phondo lolu. Ake sibingelele-ke balaleli emakhaya nani babukeli be-AUS. Lokukhuluma nondela mzibu kadla abathuthe bathakatha umthakatho uyinja kimi nami ngiyizulwini khwalele yasuka leyamila. Ndomzi umcela ukhisa ubusuku emini zombalekela. Ungangilandela uzoyisola. Mbukele emakhaya njengoba sikhuluma njengamanje babuza indaba yophondo. Lolu phondo lolu uphondo lokuphila. Nakufika umuntu oxakekile othi ufuna izinto zakhe zivalekile noma kade wayizama ahamba inyanga ufuna into yenhlanhla noma ke kwakhiwa. Ngiyaba sengiyalithatha ke lolu phondo lolu njoba ngikhuluma nje bese ngiyalikhulumisa ngiyaphahla bese nangiphahla kunento ephakathi lento ephakathi bese ngiqobhoza kuyona ngoba lolu phondo lolu uphondo lolu engalishiyelwa ubaba ngoba ubaba ongizalayo wayeyinyanga akumcaphuna nkobe ishisa wayidume kakhulu konke le kobaba nangu le kamhlabe yalingana kongwavuma wayidumile uphondo leli ke anginika lona asaphila athi uma umuntu athi ufuna into yokuphila ngampela ahluphekile uyobe soyacubhoza kancane emthini wakho wokugcaba loyo muntu umgcabe ngalo kuze kuthi one uyazi inhlanhla yomuntu ivinjwa abathakathi. Lolu phondo luyalwa lolu phondo lolu. Lulwa nezitha. Lolu phondo lolu lulwa nabathakathi abalwa nempilo yakho. Lolu phondo lolu ilona phondo lolu olwakha ukuthi uma ngikugcabe ngalo. Uyabona nangikugcabe ngalo ebusuku uzongitshela ukuthi kuseni uphupheni. La khona uzophupha khona uhlehlisa abantu abathi bazokuhlasela. Lokho ke kuyisayini yokuthi izitha zakho ziyasuka eceleni kwakho. La khona uzophupha khona nangikugcabe ngalo ufake icamouflage yamasosha ufake uphethe isibhamu esikhulu ngoba lakhiwe lolu phondo lolu. Lamadoda akulolu phondo iwona madoda alwa impi yakho alwa nokuvula inhlanhla ngenkani. Igrader le engigcaba ngayo ngoba ngisuke soqakeka ngempela uthi kade wawuhamba. Ngeke bese ngithi ke sengiqede ukugcaba bese ngiyagaqa lona uyalibamba. Bese ke kuyaphahla kuthiwe nangu uzibanibani wakazibanibani akabe nemali akacebe anjingi. Baningi ke abantu ababuya kulolu phondo lolu engeke ngibabize ngamagama ngoba kulapha umuntu is private and confidential. Kepha ngeke ngithi ke kubantu uma sengimakhile ngithi ke izingane zakho zingalambi abazali bakho bangalambi ngoba nawufuna imali usuke uyifunela ukuthi wondle umndeni wakho izingane zakho zifunde nabazali bakho ngoba kunenkinga yabantu uthola ukuthi umuntu uhambe wawufuna into yokuphila. Kepha lana akafuna into akasakwazi ukuthi aphilise abazali bakhe abondle akasazondli nezingane zakhe so busy wehlwenyuka nezintombi ekhaya kasondli. Mina ngokwakhela ukuthi uvuse umuzi ube neinkomo ube nezimbuzi ngalolu phondo lolu. Ilona ke phondo lolu engeke ngithi nangihamba emhlabeni kunengane yami intombazana ngilinika umfana nganika ingane yentombazana ngoba lolu phondo lolu umavula kuvaliwe lilwa nezitha livula inhlanhla. Manje ngeke ngithi nangihleli kubafowethu ngithi bafowethu nize ingane yami ningayibangisi lolu phondo ngoba ngilishiya kulona lolu phondo lolu ngoba kulolu phondo lokuphila engalinikwa ubaba naye ubaba ongizalayo lalingasuki kuyena lolu phondo lolu. Ludala lolu phondo lolu lina more than 40 years likhona lolu phondo emhlabeni lolu. Ngeke ngithi ke mlalele ekhaya uma sikhuluma ngalo sikhuluma ngomcebo uma sikhuluma ngawo sikhuluma ngokuthi uhlushwa izitha. Uma uhlushwa izitha ke songangithinta enombolweni yami ethi 061 2134 318 061 2134 318. Ngiyabonga ungakhohlwa ke phana njengoba sihleli njengamanje ube soya subscribe phela kuze ukuthi kubonakale ukuthi usesekhona lapha ku AUS. Ngiyabonga kakhulu.